Okay, wena indaba ungena ey'ndabeni zami uhambe utshela uSithe ngoba uyazi uSithe ngihlala naye. Indaba uhambe umtshela ukuthi mina angiyona intombi. Nje uyenzelani leyo nto? Uyamfuna yini uSithe? Futhi Angimfuni. uSithe akaze Ingoba akubuze ngibuka mina nje wena. ingoba ngibuka nje Akazi. ingoba ngibuka njengomuntu omubi, kanti ngizwana naye vele ngiyamazi. uSithe ubuka wena njengomuntu omubi. Yebo. Wena uhlulwa ukukhava umngane wakho kusho kuthiwa uyakhona into oyaziyo ngomngane wakho. Uhlulwe ukumkhava endodeni yakhe. Kushuthi uyamfuna uSithe. Le nto engangitshela yona Sitheke siqaleni, kusho ukuthi uyakufuna. Akakwazi ukuthi akutshele iy'ndaba zami ngingekho mina. Wabona uma ngabe ungena iy'ndaba zabantu abawu-2, labo bantu labo usuke ubaxabanisa. Umuntu wesithathu othanda wena akadingakali. Yena ukuthi uzangene ngaliphi, okay, wakubona etawuni Sithembe before, wakutshela ukuthi angiseyona intombi. Yini awayekutshelela yona leyo nto leyo ukuthi mina angiseyona intombi? Wawuthi akenzeni? Uzumtshele leyo nto. Ingoba wathi Ngoba uSithe udlenguliwe. Ingoba wathi wayengabuzanga. udlenguliwe Lokhu into ubulale esuka nendoda ekhanda lakho. yakho. Ingoba wathi udlenguliwe ubulale nendoda Ima yakho. kona uhlakanaphi? Ufuna alale nawe? Angifuni alale nami. Uma Shuthi wena wenza uhlakanaphi, uSisay ungenaphi Slim. lapho wena? Shuthi wena wenza uSisay Slim. Afike Ungena anginike kanjani imali wena lapho? zasemhlangeni uhambe Ungena endodeni yakho ima niyodla wena imali ungena yakuseni. ngakuphi lapho? Niyodla Understand imali ukuthi wena ungena yakuseni ngakephi? nendoda yakho. Ima Uhambe uthi wena uye ecampini. Uhambe uthi uye uhlanganaphi? ecampini wena. Ungenaphi wena? Usehamba usebenza eThekwini abuye anginike Imali imali. wena ungenaphi lapho? Ngene okutheni uthi wenza uSisay Slim. Uyamfuna yini uSithe? Angimfuni. Pho manje indaba ukhuluma indaba zami noSithe uhlakanaphi? Kanti akadlengulwanga ngani nokubonga? Uthi wadlengulwa yena. Akadlengulwanga ngani? Angimazi. Wadlengulwa. Yes, kadlengulwa abokhazini bakho. Wazi kahle nawe. Wazi kahle. Wena wangitshela Labebhema khona iwunga. wena wangitshela Nebhudi lokho. leli abadlayo. Yes. Wena wangitshela lokho. USisay mase ngibuza ukuthi wena ukephi. Ngithi usemhlangeni. Shuthi mina umuntu Wena omubi. sisi indaba uthi unokubonga akadlengulwanga. Uyazi ukuthi lento ukuthi uphikisa umuntu uma ethi wadlengulwa, uthi wena akadlengulwanga. Ukuthatha phi lokho ukuthi Ingoba uthi akadlengulwanga? okhazini Futhi bami. wayekhona. Shuthi ingoba Oh, okhazini yena bami. ulelo khazini bakhe kahle kahle. Kumele ngenze njani? Shuthi kuzoboshwa Okona bona okhazini ungafuni bami. baboshwe. Shuthi Mina kuzoboshwa fanele bona. ngivuma ukuthi angidlengulwanga kwawo nobuvikele okhazini. Wena ibuphi ubufakazi ukuthi uthi wena akadlengulwanga? Angidlengulwanga. Ibuphi ubufakazi usho ukuthi akadlengulwanga? Ingoba wahamba wangitshela ukuthi uyentodeni yakhe. Sengiyabona nami uthi okay. Uyayazi indoda yamvula. Yebo. Ngiyazi indoda yambreaka. Ngicela ukubuza ukuthi Waya ku7 mngani wawukhona usubreakiwe. yini? Waya ku7 usubreakiwe. Okay, wena wawukhona sikhathi lo ndoda yami oyisho i-break wawukhona. Ingoba ngikwazi ukuthi mina uyi-virgin usuphuma endodeni yakho futhi usuyangitshela usuyangifonela ukuthi kanje kanje kanje. Sufika kuSithe usuthi ubreak oSithe uzosulela isisu ngoSithe. Lengane yaphuphuma uthi yaSithe. Lalela sisi, yonke leyo nto leyo usuyiveza namhlanje into abengayazi yonke le nto uSithe. Kanti inhloso yakho Unengane yaphuphuma. Unengane yaphuphuma. Ethi is yaSithe. one. Yonke leyo nto ingena ngakephi leyo nto? Ingena ngakephi? Ingena- Leave lesakhe. Ingena okutheni ukuthi wena wenza ufuna uSisay ukubonani Slim. wena? Wenza uSisay Slim. Guys, le ntombazane angazi ngempela le ntombazane. Lalela, Wenza uSisay Slim. ngifuna ukukhuluma nalo sisi lo. Sorry wesisi, so. Wesisi, sorry. Sorry wesisi. Lalela. Ngicela uphume endabeni zami. Ngeke ngiphume endabeni zakho usenza Cela- uSisay Slim. Okokuqala, umakhelwane angazi wami. ukuthi Umakhelwane wami. Oh, obviously-ke mengingekho mina ngiyantontshana noba u-2. This is why ukhuluma Kanjani manje. sitshontshana ube nendoda wena le phezulu Adams. Ngibabingelele-ke abathandi nabalandeli besibani media. Igama ngumzwandile ngwakamsana. Ngiyazi-ke ababukeli nabathandi besibani media bazoke bathuka ukuthi hayibo ubani-ke lo manje hhayi. Yasemasanini le bafowethu ngihlele esigcekeni sabonga wakamkhize ngesimo sokuthi engathi akatholakali namhlanje kunenkinga anayo kodwa kuyona-ke inkinga enkulu kangaka. Uzobe khona nje kwi-episode elandelayo. Kwawukuthi-ke bese ku-organize-we yonke into-ke bengekusajika lutho kwathiwa ayisicela ukuthi ungeke ukwazi yini kodwa ukubambela le ndoda la umsebenzi wayo. Ngathi mina hayi angikholwa mhlawumbe sengingahlula ngingazama bafowethu noma ngingazi-ke ukuthi kungani kodwa ngizozama ukuthi sicathulisisane nje sibonakale ukuthi lo daba liyasolveka. Bafowethu la engathi kune-episode number 46 episode la ekunendoda la umfowethu la uSithe ngicabanga ukuthi unonokubonga athandana naye. Bebethandana kamnandi-ke. USithena ube nokunika unokubonga imali engathi kuthiwa akaye emhlangeni. Unokubonga angayi-ke emhlangeni. Kwabuya lapho-ke waseyabhala-ke uSithe ngoba engathi ubesekwenze kwayikabili lokho engathi akasamthembi unokubonga. Engathi unokubonga akayona intombi nto. Kuhambile-ke lapho kwahamba lapho kwaze kwangena ukuthi hhayi engathi uSithe akasamthembi unokubonga engathi akayona intombi nto.
Hhayi, uNokubonga-ke ngathi ukhulumile wakhuluma waze wajula, wakhuluma nokungaphakathi kuyena, wagcina eseveza nokuthi hhayi bo, Sithe mina njengoba ngihlala nawe nje ngahlukunyezwa ngokocansi. Eyi, kwagcina-ke engathi sekuba yinto-ke e-sensitive kakhulu, engathi-ke hhayi ithe engathi kusalindwe leyo nto-ke, nasi-ke isibani imida sesithintwa umngani ongathi igama lakhe langena ngekhathi kukhulunywa. Kwangena igama lamngani, hhayi umngani engathi naye wangena-ke, uma engena umngani engathi akathandanga indlela angena ngayo ey'ndabeni. Umngani-ke uyena-ke lo ngihleli naye la eduze-ke. Umngani engathi ugcine ebhalelwe usibani imediya ukuthi naye ucela ukusizakala ngoba engathi akasamuhle endaweni, abasabhekani noSithe noNokubonga engathi abasabhekani kodwa uzoyichaza yena-ke umngani. Ngizocela nje abingelele abathandi nabalandeli abakhulu besibani imediya, azisho igama nesibongo bese eyalichaza udaba lakhe, yindaba ebhalelwe usibani imediya. Sisi, sawubona. Yebo, niyaphila. Yebo. Yebo, ngibingelela ababukeli, ngibingelele nengihleli nabo esimane imida. Yebo, sathi angiphathekanga la, sengumuntu omubi endaweni. Sicela ubaphe igama nesibongo. NguNomvelo Ngcobo. Nomvelo Ngcobo. Yebo. Yeah. Nomvelo, ecela uchazele ababukeli, angiwatatazele nje, ubatshele nje, ukhululeke kahle, ubachazele ukuthi hhayi mina ngibhalele usibani imediya ngoba naku ngingasamuhle emphakathini ngesimo sokuthi nokuthi. Siyabonga. Engibhalele ku-Spanel Media ade ngizosho ukuthi uNokubonga mengareshiwe, wahamba kwindoda yakhe walala nayo. So manje into enginqenayo lapho ukuthi babophane kuze kungene amaphoyisa kule ndaba. Kushuthi wena usho ukuthi la bantu abazobe beboshwa abantu abangenzanga lutho. Abantu abangenzanga lutho. Kahle kahle iqiniso, wena into ofuna ukuyitshela uSithe, ufuna ukumtshela ukuthi kahle kahle akazange adlengulwe uNokubonga Akamdlengulanga uNokubonga. uNokubonga walala nomfana nendoda yakhe, nendoda yakhe ayithandana naye ngaleso sikhathi. ayithandana nayo ngaleso sikhathi. uSithe mnika imali ukuthi ayimhlanga. Futhi asikho lesitori sokuthi uNokubonga wadlengulwa abantu bendawo abasatshwayo, ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto, walala nendoda yakhe. Hhayi, balandeli besibani imediya, ngicabanga ukuthi udaba niyaluzwa-ke, lifika nomngani la. Ngoba naba nabaphathi bami bethi hhayi engathi sebekhona oNokubonga emnyango, ngizocela ukuthi sibalinde nje ningabaleki, naba sebefikile basijoyine bazoyikhulumela oSithe noNokubonga ngoba usekhona umngani, ningabaleki, ngiyabonga. Ngiphinde ngibabingelele-ke abathandi nabalandeli abakhulu besibani imediya. Njengoba kade sithembisile ukuthi sizocela ukuthi ubhuti uSithena nosisi Nokubonga basijoyine. Sebekhona-ke manje, noma ngazi abakaze bangibingelele lo bengenile nje, bavele bafike bahlina nje, babuka lo sisi laba sebeyahlina bobabili. Ngangazi ukuthi ngempela kwenzakalani, kodwa ngizocela babingelele-ke ababukeli besibani imediya. Bhuti Sithe, sicale kuwena. Ngiyabingelela-ke ababukeli besibani media. Igama lami nguSithe. Ngiphinde ngibonge-ke ukuvakashela abantu besibani media. Ngicabanga ukuthi bazosilungisela udaba la Nokubonga ukuthi wadlwenguleka, noma ngingazi ukuthi bangiphatheleni because bengilindele umthetho wamaphoyisa ukuthi uzofika wona. Ngiyabonga. Sisi Nokubonga. Ngiyobingelela ababukeli besibani imediya. Sibonge ukuvakashela abantu bakwaSibani Media, noma ngingazi ukuthi beze ngani, kodwa ngiyaxakeka uma ngithi mengingena ngibona umngani wami ukuthi okay, umngani wami ngingena ngaliphi kwiSibani Media angazi. Yeah. Futhi nawe sisi, njengoba usibona lana thina sibhalelwe usisi lana. Usisi esibhalela naye ngenkinga anayo. Kodwa-ke ngizocela nje naye ayibekele inkinga anayo ukuthi yingungane ethinta abantu besibani imediya njengoba kwenzekile. Bhuti, sisi, bengicela uchazele nangobhuti nosisi angazi babingelele bachazele. Yebo, nginenkinga la. Mengihamba noNokubonga umngani wami omkhulu. So siyangitshela ukuthi angibuze ukuthi uNokubonga
ukephi ngimtshele usemhlangeni. Athi alright. Ngolunye usuku aphinde amnika imali futhi okuya emhlangeni. Angibuza sonokubonga ukephi ngithi mina usemhlangeni. La unokubonga esengitshela khona ukuthi ade ngayile emhlangeni adeke ka-boyfriend wakhe. Ngithuke futhi nami nakhona. Ngoba kuzoqhatheka mina ngihambe mina ngisuke ngeke usithe ngimtshela ukuthi unokubonga unendoda endaweni ukuthi. Mefika usithena ngimtshele zonke izinto. Afike usithena ukubonga ambuze nokubonga usuzwe ngoba angalisho-ke igama nokubuka usithena. Uzuthuke nje usubona wena kuma-social media usubuthi hawu nayi indaba isingena lapho uthi hawu uthe wena naku ngena negama lami. Igama lami yebo. Awuyena kuleya nkulumo khona inkulumo oyikhulume kumina ekuqaleni. Utheni kumina ekuqaleni wathi wena engathi ukhuluma iphutha nangu sila. Utheni ngaye nangu. Ekhumbula inkulumo oyikhulumile. Uthi wena kumina ngase kuzoboshwa nokhazini wakho. Naleyo nkulumo. Indaba mfethu wena ufuna ukubona elinye iside ngami. Angizwanga. Indaba ufuna ukubona elinye iside ngami. Iside lakho kanjani uhlezi ngibuza wena. Even benginika No, imali use uyazi ukuthi ngihlala naye usitheni. ngiyakwazi lokho ukuthi uhlala nayo. Okay, okhazini bakho abarephi? Okhazini bami abarephi. Oh, okay. Wena indaba ungena endabeni zami uhamba utshela usitheni ngoba uyazi ukuthi ngihlala naye. Indaba uhamba umtshela ukuthi mina angiyona intombi. Nje uyenzelani lonto? Uyamfuna yini usitheni? Futhi useyakaza Ingoba mina wena. Akazi. ngibuka njengomuntu omubi kanti ngizwana naye vele ngiyamazi. Usithe ubuka wena njengomuntu omubi. Yebo. Wena uhlulwa ukukhava umngane wakho kushathi uyakhona into oyaziyo ngomngane wakho. Uhlulwa ukumkhava endodeni yakhe. Shuthi uyamfuna usitheni. Le nto engitshela yona sitheke siqaleni. Ukuthi uyakufuna. Akakwazi ukuthi akutshele iy'ndaba zami ngingekho mina. Abona uma ungena iy'ndaba zabantu abawu-2, labo bantu labo usuke ubaxabanisa. Umuntu wesithathu othandwa akadingakali. Yena ukuthi uzangene ngaliphi, okay, wakubona etawuni sitheni before wakutshela ukuthi angiseyona intombi. Yini awayekutshelela yona lento leyo ukuthi mina angiseyona intombi? Wawuthi akenzeni? Uzumtshele lonto. Ngoba usithe wayengabuzanga. Lokhu into esuke ekhanda lakho. Ingoba wathi udlenguliwe ube ulale nendoda yakho. Imako uhlangana ufuna lale nawe. Angifuna lale nami. Shuthi ungenaphi lapho wena? Shuthi wena wenza useslim. Afike usanga. Ungena kanjani wena lapho? Wena ungena ngakuphi lapho? Understand wena ungena ngakuphi? Nendoda yakho. Ima wena uhlanganaphi? Ungenaphi wena? Usehamba usebenza eThekwini abuya kunika imali. Wena ungenaphi lapho? Ngena okutheni uthi wenza useslim. Uyamfuna yini usitheni? Angimfuni. Pho manje indaba ukhuluma indaba zami nositheni. Ungihlakanaphi? Kanti akadlengulwanga nokubonga. Uthi wadlengulwa yena. Akadlengulwanga. Angimazi. Wadlengulwa. Yes, ngadlengulwa abakhazini bakho. Wazi kahle nawe. Wazi kahle. Wena wangitshela khona, labebhema khona iwunga. Wena wangitshela lokho. Yes. Wena wangitshela lokho. Usithema sengibuza ukuthi wena ukephi. Ngithi usemhlangeni. Shuthi mina umuntu Wena sisi indaba uthi unokubonga akadlengulwanga. Uyazi ukuthi lento ukuthi uphikisa umuntu uma ethi wadlengulwa uthi wena akadlengulwanga. Ukuthatha phi lokho ukuthi ingoba uthi Uthi okhazini bami. wayekhona. Shuthi ingoba okhazini Oh, yena bami. ulelo khazini bakhe kahle kahle. Kumele ngenze njani? Shuthi kuzoboshwa Ubona bona ungafuni baboshwe. Shuthi Mina kuzoboshwa fanele bona. ngivuma ukuthi angidlengulwanga kwawo nokuvikela okhazini. wena ibuphi ubufakazi ubuthi uthi wena akadlengulwanga. Ibuphi ubufakazi usho ukuthi akadlengulwanga. Ingoba wahamba wangitshela ukuthi uyentodeni yakhe. Sengiyabona nami uthi okay. Uyayazi indoda yamvula. Yebo. Ngiyazi indoda yambreak. Ngicela ukubuza ukuthi Waya ku7 wena mngani usubreakiwe. wawukhona yini? Waya ku7 usubreakiwe. Okay, wena wawukhona sikhathi lo ndoda yami oyisho i-break wawukhona. Ingoba ngikwazi ukuthi mina uyi-virgin usuphuma endodeni yakho futhi uyangitshela uyangifonela ukuthi kanje kanje. Sufika kusithe usuthi ubreak osithe uzosula isisu ngosithe lengane yaphuphuma uthi yasithe. Lalela sisi, yonke leyo nto leyo suyiveza namhlanje into abengayazi yonke lento usithe. Kanti inhloso Inengane yaphuphuma. Kunengane yaphuphuma ethi yasithe. one. Yonke leyo nto ingena ngakephi leyo nto? Ingena ngakephi? Ingena Leave the side. ingena kutheni ukuthi wenza useslim. Wena wenza useslim. guys, le ntombazane angazi ngempela le ntombazane. Lalela Wenza useslim. ngifuna ukukhuluma nalo sisi lo. Sorry wesisi. Wesisi sorry. Sorry wesisi. Lalela. Ngicela uphume endabeni zami. Ngeke ngiphume endabeni zakho usenza Ngicela- useslim. Okokuqala, umakhelwane angazi wami. ukuthi Umakhelwane uzungene- wami. Shathuma, obviously ke mengingekho mina ngiyantshontshana about this is why ukhuluma Kanjani sitshontshana ube nendoda wena le phezulu Adams. ngithi mina wena uyantshontshana Angithi nosithembu unendoda. namangekho angithi Wangitshela ngakho wena ukuthi akakubanile seleke.
Okay. Angithi washo kanjalo ukuthi angithi washo kanjalo wena. Mina ungifonela. Sengicela uyikhulumela. Ngiyaphoxeka ngiyadumala ngendlela esengizwa ngayo manje. Ngoba into engiyaziyo ngonokubonga iyi-1 ukuthi usayintombi. Bangitshela ukuthi ubreakiwe abantu abamdlwengulile. So-ke manje mase kufika umngane wakhe ngoba phela benomngane wakhe ayikho into abangayixoxa. Ngiyacabanga ukuthi nami nesheni lami ayikho into esingayixoxa noma nje abajida bengibiza ngesiyoyo ukuthi ngingatshela nentombazane iminyaka 2 angiyithinti iyalala nami endlini kodwa ngiyithinti. So ngezizathu sokuhlonipha umthetho wakubo ukuthi kubo babantu abakholwayo abayithobile. Base ngithi cha nami ngizoqala ngimhlanganisele ukuthi ngiyomlobola njengoba nje ngangishilo nasekuqaleni ngathi cha angiphiki kukhona sekuhlangene ukuthi ngiye kubo. So namanje nje ngimnikeza imali kanti uya kwenye indoda. So angi-understand ukuthi umngane wakhe angaze abiza abantu beindaba ukuthi bazoshutha ngoba nakhu ngasasikade sikhulumile ukuthi sifuna ukulungisa le issue njengoba ngisho nje bhuti ukuthi ngilindele amaphoyisa mina ngoba wathi wena kimi nizofika namaphoyisa seniyilungisile lento nengibambele lezi igebengu so usho ukuthi mina kahle kahle mina umuntu amdayisa nabantu nokubonga angi-understand ukuthi kwenzakalani ngoba umngane wakhe phela bakhuluma yonke into bhuti ngabe lokhu okusho umngane wakhe angalekhane ethi unqola umngane wakhe ngabe kuyikona yini nokubonga ukuthi awudlwengulwanga ngoba phela mntakwethu ngengakubamba ngihleli nawe nje ngoba ngazi ukuthi mina ngisalungisa isimo sokuthi kuboshwe labantu abakudlwengula kanti still usangenza isilima nalapho yindaba ungenza isilima kanje. Shuthi wena ukholwa lo. Ukholwa lo okudlula mina. Ima-ke- Ukholwa yena. Wena ngithi mina Ima-ke, wena ukholwa wo. yena okudlula mina. Ima-ke wo uyakhumbula ukuthi ngikade ngikubizela uzanga wathi uyagula wena unenkinga yesisu unenkinga esinyeni ngayexakeka ukuthi unenkinga kanjani esinyeni ngayitshela ukuthi uyesikhathini kanti shuthi la kwakuphuma khona lengane shuthi kahle kahle mina umuntu oyisilima. Izwa namanje angithi amba ufikile wazo-eda seshuthi noba uthi uvele shuthi niyafunana yindaba phona ningavele nithandane nokuthi nilekhe nenza lento enyenzayo ukuthi nizongibizela abantu bakwibani media yonke lento enyenzayo niyenzela ini Yazi ukuthi mina understand ngi-understand nami lento yami nawe ngeke niyafunana ngimfune umakhelwane wami ngizomfuna kanjani umakhelwane wami omakhelwane bayekani ukufunana niyafunana noma siyafunana pho manje ingane kephi ngibula usiyangikaze ngilale naye Kanjani? angikaze ngilale naye Wazi uthe ukuthi nje ukuthi wena wazi Wena- ukuthi umngane wakho mina ingane yami shuthi wena ukhiphe lesusu ngoba nakho lalelake sisi leyo ndoda yami othi mina ngangithi iyona engibreakile angikaze mina ngaresho abafana bakini okhazini bakho ibona-ke lapho just leyo ngane kwakuyeyabo akuyona sithe usithengishayina 2 years angikaze angithinte mina Uhlale Adams umuntu wakurepha ngoba usehleze kunika imali yokuthi uye camping manje uya-Adams yodla imali yasithe. yo guys mina understand ngempela yazi kodwa mfowethu wena inkinga yakho uqinisile methi shuthi umuntu owambreak use-Adams vele nami ngazi ukuthi i-camp ayihamba yase-Adams pho yindaba umngani uyithathaphi indaba ye-camp yase-Adams kanti vele nomuntu wakhe kwako wase-Adams se umngane ikhemp ese-Adams uyasasihamba naye ikhemp ngeke ukuthi akayazi wawuyihamba kanjani naye i-camp ngoba yena unengane yena uyihamba ube kanjani nayo i-camp manje nje ube nayo manje nje ingane se uwena phela ophuza utshwala mina Uyaphuza, mama? Ngiphuza, kanti uyazi angazi sho ukuthi futhi. uyaphuza mina lo muntu mfethu yazi Nangu phambi kwakho uyazi angazi sho ukuthi uyaphuza angazi ukuthi nje mina uye Yo. camping shuthi la machafazi lawo nisuke nifakene ndawonye nisuke nifakene ndawonye la machafazini se njengoba ngitshela nje ukuthi uyamazi wawulifaka kanjani ichashaza ube wadlwengula wawusukuke ngangihlola ngisahlolwa ngaleso sikhathi wawusahlola kanti udlwengulwe nini Colgate. yazi yo guys mina Colgate imali leyo Colgate angisasaphi mngani indaba wena vele ungangifuni kanje wona kahlahla umjwayela kabi wena umjwayela wena umjwayela la wena umuntu ongijwayela uyaxopha phela kodwa wena ungijwayela kabi inkinga ikwena wena ungijwayela kabi ungijwayela kabi wena yazi wena ungijwayela kabi lo wena bonje wena ungijwayela kabi mina fanele ngibambe wena lungile izodibana eminyango vele ngeke uzuphumeke la egethini lale ekhaya ngeke uzuphume okay sobona-ke sobona phela wena ungijwayela kabi yazi ukuthi lona manje ungakodeli lo ukushaya nami zobona wena nawe usazodibana yebo Mhm.
usazodibana kodwa Iminyaka nawe. ayenzeki. Indaba uzongiqhatha noSithe nasekuqaleni Ingoba ngakukhuza. ukukhohlakele. Ngakukhuza nasekuqaleni Yamuzwa nasekuqaleni wangikhuza. Shuthi into ayenzayo. Hlukana ney'ndaba sami. Wena ungibizelani endlini yakho? Ngakutshela ukuthi Ufonelelani hlukana endlini yakho? ney'ndaba sami. Ungibizelani uthi angize endlini yakho? Ngifuna ukuthengela utshwala sidakwandini. Isidaku wena. Ngifuna ukuthengela utshwala ngithi wena uyaphuza. Ingoba udlala ngosithe wena. Ngithathe lo Sithe uyamfuna? Ngizomthatha. Mengimfuna ngizomthatha. Ngithathe vele nifanelane. Siyafanelana. Ngithathe. Nasekuqaleni Wazi washo ukuthi nje. ngizoba into eyodwa. Nasekuqaleni Ngoba wangifona ngibona nje. ukuthi uthe Yebo. awukwazi ukuba umngane nesoko lami. Awukwazi. Makhe- Nendoda yami. Makhelwane. Akukwazi. Makhelwane kuyena umngane. Ixoxani naye. Sixoxane sixoxe wenza ubugebengu. Awukwazi ukuthi ngithi uyabona-ke. Wenza ubugebengu. Idlizane Iy'ndaba. uthando labantu. Angibhidlizi. Kodwa-ke sisi likhona uthando uma sekunje mase sisi ake siqale siyilungiselane lento. Angazi noma uqambela amanga noma uqinisile kodwa uthi leyo kudlengulwa ayikho. Wena ekuyiphenduleleni kwakho ikhona indaba yokudlengulwa. Ikhona. Ikhona. Wadlengulwa Yes. sisi. Angithi yena nje bekhuluma nje uvikela okhazini bakhe. Nimzwile siqaleni uthe kule ndaba khona okhazini bakhe. Kungani navikela okhazini bakhe ebebazi kahle naye ayindakaqala ukuzwa kuthiwa okhazini bakhe barephile somewhere. So indaba enavikela okhazini bakhe ngathi noSithe uyenzela ini leyo nto Njengoba le suwaqambela ufuna uSithe. kwenzakaleni. Waqambela uSithe amanga ukuthi udlengule okhazini bami kanti udlengule le ndoda yakhe se-Adams. Ngithi uyezwa-ke. Ukuthi uye camping kanti uye entodeni. Ngithi uyezwa-ke. Indoda yami yase-Adams. Anginiki imali yokuhlola kanti uyidlala le ndoda yakho. Buti Sithe Yebo bhuti. ayikunzima la. Ya. Madoda. Ngiyacabanga ukuthi uNokubonga uyayizwela. And into engiyifisa ayi-one ukuthi akhulume iqiniso ageze igama labantu. Ngoba mina ngaze engathi asambeni siyohlolwa ngoba uthi usayintombi. Wakuveza ukuthi usedlwenguliwe ngoba nakho sengithi mina ngizokhipha imbuzi eyintombi mawukuthi usayintombi. Akakwazi ukuthi angangifihlela ukuthi udlwenguliwe njengomuntu wakhe sibe silala ndawonye emphedeni. Ufihlela umuntu wakhe indaba engaka. Uma efihlela mina-ke engase kuthiwa-ke ngangisengiyile kubo ngiyokhokha sengithola ukuthi akasiyona intombi sasingekeni kuze kugcina kuphume idumbu lapho. Ngoba entweni enjalo phela mfethu kuzophuma idumbu abantu bakubo babezohluleka mhlawumbe ukulungisa iy'nkinga zasekhaya. Ngoba sonke sinemndeni nawe unomndeni. Njengoba ngithobela umndeni wakhe nje shuthe umndeni wami bengawuthobeli bekwenza isilimo. Ngihlalile naye ngoba nakho nathi angihlale naye ngibekezela. Kodwa manje nama sengizozwe ezinye iy'ndaba akukho ukubekezela entweni nje. And futhi uphakamisa umoya okukhombisa lento le vele uyayazi. Ngibonga. Izindaba. Yakhala Sithile. Yakhala. Ngiyakuzwa uSithe. Mngani. Kuko konke okushoyo angizi nawe into ongayifela leyo okusho ngoba usho into okuyiqiniso angithi. Awuzile la uzodibhisa abantu bethandana. Uthi uzongena phakathi kwabantu bethandana kahle ufike ukwazi kahle uzokhuluma into engekho. Ngoba uyabona into oyibekayo. Lento kunabantu abazoboshwa. Yabona nje bethi yena wadlengula usamnalo. Icala likhona liyalandela. Manje wena mawuzoveza obunye ubufakazi ukuthi akadlengulwanga. Ngagcina futhi kuyawena phakathi. Ngoba uzokhuluma nawe into mhlawumbe ungenasho. Kodwa uma ukuthi wena uneshow ukuthi lento oyishoyo noma ngathiwa wadlengula kodwa uthi wena walala nendoda yakhe lokhu ungakufela ke lo. Ukuthi walala nendoda yakhe angithi usho njalo. Kwaba kangaki Kwaba kaningi kabi. endodeni yakhe. Entodeni. Wena uneshow ukuthi wena ubelala nendoda yakho Nokubonga. Ngisho ngoba bengifonile athi ngisaya Adams. Angiye camping. Ngiyabonga. Siyaqhubeka nokuthi kusithe wentombi. uSithe ngoba ngichazile ukuthi ngarishwa. So obviously ukuthi mengithi ngarishwa angiseyona intombi. Lokho kusobala kuyena. Kodwa engingakwazi ilokho okukhulunywa umngani wami okuningi kwakho. Angeke ngize ngivume ngithi ngiyazi into ngingayazi. Angazi ngingathini, angazi ngiphelelwe yiwona amazwi engingawasho.
Umngani wami engangithi umngani wami bengingalindele ukuthi engenza kanje. Ngangithi mewukuthi kunento emphatha kabi yena njengomngani wami, ngangithi uzoza kumina angitshela athi mngani no, wena zikhulumele wena iqiniso, umuntu wakho, mina ngifuna ukungena. Kusizani-ke manje ukuthi athi ngizoyikhipha, angifuni ukungena ey'ndabeni zenu, ekubeni egaxele, ngoba ugaxele phela manje akusekho lula ukuthi aphume. Sorry Akakwazi Bhuti, uyabona ukuthi uNokubonga unamanga. Bangakanani abantu beboshelwa ama-rape ingekho leyo nto, belale nabantu ngenhloso. So mina into engiyibukayo uNokubonga, angazi noma uzongitshela iqiniso noma uzoqhubekela ekhanda engibhuqa kanje, because into engiyibuka kuyena uyangibhuqa kahle kahle. Baningi abantu abasemajele ngabantu besifazane ukuthi bareyishiwe. So end of the day lento ayenzayo le isazobulalisa abantu ngoba meqhubeka ngokuthi urayipiwe, ukuthi abafethu bayasatshwa, nami ngiyinsizwa kithi nabo bayinsizwe makubo. So uma esafela ukuthi ureyishiwe, uma sesithola ukuthi akareyishiwe abantu sebeboshiwe, kuzokwenzakalani? Ubani umuntu ozobukeka kambi la emphakathini? Because kahle kahle shuthi kahle kahle yimini umuntu oyisilima kuyena umama. Nganitshela nasekuqaleni ngathi akaqali ungiqambela amanga. Yabona yatshwala nje iyangibhuqa ngoba bengiye ngibuka amathini la egcekeni ngingazi ukuthi amathini avile kanjani ngoba ayikho ingane encane la ekhaya. Kodwa manje amathini otshwala ngiyawafica la egcekeni. Angazi ukuthi ubani ophuzayo. Umethu umngane wakhe bahamba ndawonye beyophuza. Bekuhlela abantu. Bebehleliphi abantu ekhaya? Okusuke kuyena Akaphuzi lo mefike lapha ekhaya. kusuke kuyena lo noThomi wakhe Bephuzela? bezophuzela la endlini. Angithi wena angithi mawungekho wena usemsebenzini endlini yakhe indoda yakhe engafuni utshwala. unina phela uzo-understanda phela uzoyitshela ukuthi baba sibanimade bephuza, hhayi mina uzofica ngisobha vele endlini. Ngingadakiwe ngingenalutho. So akwazi ukuthi wena Yima-ke bafu abangani uma uvakashelwa abangani ungabathengela amakani amabili. Ngeke idampe elilodwa likudake. mase kuthiwa ngiyaphuzake, ungathi uphuza idampe elilodwa. Kodwa ngikwazi mina lo. Yes, angithi ngiyasho ukuthi mase kuthiwa ngiyaphuza, ngiphuza idampe elilodwa, ukudakwa lokho, uphuza lokho. Uphuza yini lokho? Ukuthinta. Yima-ke bafu uma kuwukuthinta. Ukuthinta. Njengoba nje behamba bayohlala ndawonye kubuka mngani wakhe. Kusuke nakhona ufiyaphuza idampe elilodwa. Because phela mina kuyenzeka ngingabuyi endlini. Sukuleliphi? Uyazi ukuthi phela mina ngiyaphanda. Umphanto wami mina bafu ngihambise ebusuku ngihambise mina. Uyabo? So nje kuyimanje ngiyabuka ukuthi ngihleli la ngivimbezelekile ngoba bengihlonipha nina ngoba nganibhalela. Ngiyitshela ukuthi niza kumina ne-solution e-right. Kanti still niseza kumina nisazongicasula ekhaya. Uyabo? And futhi uyabona uNokubonga kahle kahle shuthi uyintombazane nje useless. Ayikho intombazane engahlala nendoda ibiyolana enye indoda. Shuthi mina ngisiyoyoyo nje somfana la endlini. Oh shuthi mina ngifuna ukuthini ngami. Ngifuna ukuthini ngawe. Wena engaze kuthiwa intombazane eqiniso wawuzongitshela ukuthi udlenguliwe. Because mina ngihleli kahle ngathi ngihleli mina mfethu angimthindishe ukumthinta ngoba ngazi ukuthi umuntu wami lo oqondile engizolala naye ngoba nakho esekhokhelile. Angithi manje usuyangithinta sithi suwazi ukuthi ngaresha. Angithi usuyangithinta manje. Ukuthinta kwami kodwa kusangigculisa. Because uyabona ukuthi kuyimanje lo muntu Kwamele umtshele ngaleso sikhathi lo muntu ekudlengulile. Uqonde kuyena umtshele ukuthi sengidlenguliwe. Wakwazi ukuyotshela umngane wakho wafihlela mina. Ngiyi-boyfriend yakho ufihlela mina i-boyfriend yakho utshela umngane wakho. Ubani kahle kahle la umuntu omthandayo. Ngiyakutshela nje sikhona into engakhulumeki nomuntu othandana naye. Mase kuba khona lo okwazi ukuthi ukhulume nomuntu osana naye. Angize ngikwazi ukuthi mina ngiqhamuke sengifuhleleka ngaleyo nto leyo. Lezi zwaye ngahamba ngawutshela umngane nami. Uyabona mfethu ukuthi wakho eqiniso. Vele ube honest kuyena. Ngathi mina kunjani-ke manje njengoba watshela umngane nje kunjani manje uma kunje umngane vele abangani bahlezi vele bezobhidliza uthando labantu. Ngabe mina ngakuhlambalaza nabantu ngoba ngabe mina ngathula lento sayilungisa. Uma ucabanga mina yami inhliziyo awuyibhidlizile awuyibreakile manje. Okay sebhidlikile vele inhliziyo yakho ngenxa kalo. Nawulo. Akanacala lona ngoba ukhuluma eqiniso ngawo. Ngoba wena ufihleleni Manje siyathandana. wena ufihleleni wena. Yabo kuba khuluma ngalo ngoba sikho la. Kube lo uvale umlomo wakhe. Weza kumina njengomngane wakho ozongitshela umngane cela ukhulume ne-boyfriend yakho. Uma ucabanga-ke wena shuthi ngabe kuvele mina sengifike kimi mina ngaze ngakulobola kuvele lapho. Ukhuluma nendoda yomuntu. Khuluma nendoda yomuntu. Ayibingela ngisho ubingela indoda kamngane wakho uyibingela ngisho uyibingelela. Ushaya ngathi awuyibonanga ngisho athiwa yenza mina ungabuza ngitshela ngibona usemnentombi. Wena uyiloyo nhlobo wena. Ahlangane nami endleleni ngathi uyazi uswahlangana nami endleleni ngathi singaphindi ngize nginyaka.
Eku-right wakutshela iqiniso ngoba usukhulumile nje. Ngiyakhuluma vele indaba. Engesona ezakho. Ze, Mese uyashawa ushawule lo. zakho. Mese uyashawa ushawule lo. Zakho indaba. Mese uyashawa Zakho ushawule lo. indaba ngithi. Mese uyashawa ushawele lokho ukhuluma indaba zabantu. Shawele lokho nje ukhuluma indaba zabantu. Cela iqiniso nokubonga. Ngoba ngifuna iqiniso kahle kahle. Okudlula lokho-ke, sho nami kumele ngigcine ngishilo kini because yazi ukuthi mfethu sihamba lecala manje ukubonga imtshela ukuthi nokubonga kwadle nguwe. Ngoba uthe angisho kubo kodwa manje igcine sekufanele ngigcine ngisho ukuze phela nakubo bayithathele phezulu. Angithi watheni nobhuti yena abayigayigayi. Abavele-ke phela obhuti bakhe sekushubile ingane yakhona edlunguliwe. Yindaba obhuti bakhe-ke noma sekuze kwavela kuma-media angabatsheli. Yazi mina ngeke siyabo nje. Mina into engayisho nje kuwena ukuthi awuvele ukhulume naye lo wakutshela ukuthi mina angibreakwanga. Khuluma naye nangu phambi kwakho. Khuluma noba u2. Akutshela ukuthi wayekhona yini yena. Yini uvuko lakho? Ukuthi uyangidina ngoba ukhuluma indaba engingasizona ezakho. Ingoba azini uvuko lakho. Ingoba uyalazi iqiniso. Qinise liphi? Iqiniso ukuthi wathiwareshwa abantu wadlengula indoda yakho liyakudlengula uyakulala. Mekuthi yakulala. Kwangumele uthi kulala kwangumele uthi udlengule ubuye utshela usithini. Ngiyakuzwa. Kunesikhathi esingana ngijoyina le ndoda manje. Angeke ngize Ngiyakubuza. uphendule lo mbuzo. Ngobani? Angeke ngize Hayi phendula umbuzo. Ngobani? Ma wesi. Ngeke ngize ngikwazi ukuphendula mina lo mbuzo. Wena phuma endabeni zami. Yini ngiphume endabeni zakho. Okay. Shuthi uma ungawuphenduli shuthi namanje usajola naye. Uyajola nayo, ayinanokushuthi uyajola nayo. Ujola nayo. Wena isilimo. Oh ngithi ngiphume behamba. Uphuma uyophanda eThekwini ebehamba. Athi nje uma ungamtshela usithini. Khuluma phela. Ngilalele ngilindile mina. Kodwa uyabona lana kubonga kugcina ngempela kuboshwa abantu into engekho. Sekufanele ngesinye isikhathi ukuhlale phansi manje intombazane. Ubuyise konke, khuluma iqiniso. Uyabona ukuthi kuyonakala. Ngoba phela kuyo yonke lento ayishoyo umngani wakho. Ngeke ukuthi konke akukho akukwazi. Kuko konke lokho akukhulumayo. Ngeke ngivume ngiphike ngithi mhlawumbe khona kodwa khona okukhona. Nginamanga masera. Hayi mfethu. Ngeke ukuthi usengaqamba Amampunge azazosuka nje. Hayi amampunge lawa Usuka mfethu. Uyabona nje mfethu nokubonga mfana uyaphoxana. Uyabona nje mfethu landele emumva mfethu. Kuya ngokuvela njengathi konke. Ngikulandele emumva wena mfethu. Vele nje bangangishilo wathi ngambambe Jola. Unokubonga kumina usayingane mina isikole sengasiqeda. Yena isikole besafunda isikole ngimnikeza imali ukuthi emhlangeni. Also found out ngithola ukuthi ngazi ukuthi banama camp asebusuku bayofunda ngoba phela ubefundwa umatric. Uma sengilandela ke uma ngifika esikoleni phela umuntu wakho kumele uphinde umsurprise abone hlangabezwa umuntu wakhe. Ngame esikoleni kwaze kwashaya izikhathi engingazazi ukuthi iziphi. Hayi ingane ziyaphuma hayi lutho umntana omuntu. Ngambuza futhi kuyena umngani wakhe lo ngathi hayibo muphi unokubonga pho. Wangiqambela amanga naye umngani wakhe wathi unokubonga usephumile uphuma eqala. Ngikhumbula lo suku. Kushuthi bekwenzeka vele nje athi uye esikoleni kanti uyela kwayijolela yena. Yimina nje umfana nje shuthi nje oyisithithithi angijoli nantombazane ngithi hayi ngilinde yena. Ngoba ngeke isayisho ukondla izingane zami. Uyathi nginezingane ngaphandle kodwa angeke isukondla izingane zami. Ngoba nakhe ethini uyangithanda uyintombi. Ngabadampo uma ingane zami ngoba ngithi ngithola umuntu onesizotha. Kanti ngizothatha udodi ngufaka ekhaya. Inyoka shuthi ebizwe ufaka upoison ekhaya. Isibindi esingaka nje sokuthi ngoba mangithi mfethu asambe nezingane akafuni. Kufanele nje mina ngihlezi ngihamba naye. Mangi off isikhathi esakhe. Mangithi ngiyonakekela izingane akafuni. Ungitshela ukuthi lengane akuzona ezami. Shuthi izingane zami nje kuyena azile ukuthi kodwa uyakwazi ukuyolana enye indoda azazaphuphumelo yisiso. Shuthi mina isilima la egcekeni. Ngihlele emqashweni through yena. Ngaze ngaphuma ekhaya ngoba nakho ezetha akathanda ukufika ekhaya ngoba abantu basekhaya baningi. Ngihlele emqashweni nje ingenxa yakhe. Kodwa ekugcineni uzongenza isilimo ngibonisa nabantu. Nakhona akavumi noma Nakhona akavumi mfethu. Kunalokho kumele kubulawane. Kunalokho mfethu kumele kubulawane ngoba phela la egcineni kuzobulawana. yena kube yakhombisa nakuyisole. Icala le rape mfethu lidini. Baningi abantu ababoshiwe through i-rape mfethu.
kodwa leyo nto ingekho bakhona mhlawumbe ekugcineni iy'ngane ey'hlohlwa abazali asazi noma naye vele lento yinto akayibuke kuthiwa ubaba udlwengula ingane mase kutholakala umzali obehlohla ingane wena nokubonga ufuna loyo noma mhlambe nokubonga wena uthanda ukukhuluma noSithe eyedwa phela kuyenzeka into enje mhlawumbe uthi hayi ngathi ngithanda ukuthi umngani mhlawumbe ahambe bese uyakhuluma noSithe ngoba kukhona into efanele uyisho kuSithe kahle kahle nje ngokweqiniso ukuze siphumeni lonke sijabulile khona into ekufanele uyisho kuSithe asazi ukuthi fanele uthini wena owaziyo nenhliziyo yakho nomnambeza wakho ngaphakathi ukuthi fanele umtshele ukuthini uSithe ngoba uyabona lento lokhu iqhatha abantu abaningi lokungena abantu abaningi kuloku kunakala nje kunakala kanti mhlawumbe isolution ibingaphumi singazi sivula amacala ngento esazi mhlawumbe ayikho kanti mhlawumbe futhi sivula amacala mhlawumbe kodwa nje khona kufanele utshele uSithe Engingakusho ukuthi lo akahambe ngisale neyami indoda ngiyikhulumele naye. lo Yes. Ngoba ivele kunjenje to yena kube yena kayena upopozwayo ngaba uSithe se-right naye. hayi mfethu ngicabanga ukuthi uyaqala uyikhulumela kusisi hayi sisi ngicabanga ukuthi hayi ungasidedela yeah bathandi sibanimedi njengoba sesicelile kumngane ukuthi sicela athi ukuhamba ngicabanga ukuthi i-crew izobe imthatha-ke ibimhambisa yena ngoba engathi kuya ngokujula manje nosesinokubonga usecela ukukhuluma noSithe ngwaze kufanele akhulume naye impela sekuningi osekukhulunyiwe nginamanga masera ya mfethu uqinisile sekuningi ngicabanga ukuthi njengoba exosha umngane wakhe nje uzohlambuluka uzongitshela into esile enesense amanga sengicela kufika isikhathi sokuthi siyawayela umuntu akhulume yonke ukuze into ngidecide ukuthi ngiyaqhubeka naye noma ngiqhubeki naye because uma siqhubeka ngamanga shuthi kuzofanele ngigcine ngimshiye uma ethanda mina ngifuna ngitshele iqiniso ngidecide phezu kweqiniso esengilazi sesinokubonga ngiyacela ntombazane ngiyacela nje uvuleleke inhliziyo ukhulume nendoda yakho uxolise emaphutheni akho usho mfethu konke kufanele kusho seninobabili khuluma Engingakusho mina ukuthi ngiyaxolisa kuSithe. Okushiwo umngane wami konke kuyiqiniso. Uma kukhona okunye kwakho okungesilona iqiniso. Angizange ngize ngireshwe. Ngahamba kuwukuthi ngangalindele ukuthi ngizothi uma ngifika kulowa bhuti wase-Adams afike senze ngaleya ndlela esenza ngayo. USithe ngidedela ukuthi ngimfihlele ngimbone indoda enothando okudlula loya muntu. Ngabuka ukuthi uma ngilahlekelwe uyena sho ukuthi ngizohlala ngidlala umacashelana nalowa bhuti. uma uthatha isinqumo sokuthi ulale nalo bhuti umbone ngenalo uthando shuthi kahle kahle ubuthi ubudlala ngami ngeke mfethu ungitshela ukuthi ungalala nomuntu ngoba nakho uhlangana noma mhlawumbe unemali kakhulu kunami noma mhlambe benidlala umacashelana kodwa manje wabona ukuthi kahle kahle sonke lesikhathi okungisaba kwakho sekufika la ukuthi khona awusangisabi manje because awungisabanga ulana enye indoda ungasho kanjani ukuthi benginothando kuwena kodwa ukwazi ukuphuma endlini yolana enye indoda Njengoba ngisho nje singangalindeli ukuthi kuzofika kulesa sigaba lesiya. kulabantu laba-ke esesibukise ngabo-ke sabafakela amaphoyisa kumele senze njani ngabo kahle kahle shuthi wena umuntu okumele uboshwe la Ngiyalivuma iphutha lami. into eyinkinga ulivuma kambi iphutha lakho kwakumele ulivume kokuqala iphutha lakho uyabona kuze kungena abangani nje wena owenza yonke lento kuze kungena abantu abangaka nje kodwa ukuthi wena labantu labo uyabazi bayabulala kodwa uma usubaveza kumedia ukuthi bazokwenza njani njengoba nje befunwa amaphoyisa babalekile phela through wena la Engicabanga ukuthi namaphoyisa azoyibona lento. amaphoyisa azoyibona icala lakho selihambile phela Icala lasulanga ngizokulisula. uzolisula icala ufike uthini emaphoyiseni Ngisho ukuthi abangirephanga. abakureyipanga Mhm. umuntu nje wena owadlala ngabo abantu besibani imedia walekhanda ufuna belekhande benza imigudu baze bakucabangela bathi angikuxolele kanti uyazi ukuthi still nalapho uqamba amanga uzoqamba amanga bafo even senifikile nithi nizomsiza still uqamba amanga ku right lokho
'cause uyabona manje sesizolikhanda isibuko la kuma-media kuthiwa still labantu futhi basazokhuluma ngoba phela abantu balindele ukuzwa ukuthi ngempela nokuBonga wadlwengulwa noma akadlwengulwanga yini. Nalapho mfethu futhi besize nje siye emaphoyiseni kwakufanele simqalise kudokotela sibone ukuthi ubedlwenguliwe yini. Ngakwenzela ufefe ngahlala nawe still ngisakupha imali yami kodwa still ubusadlala ngami. Bhuti, yalizwa udaba nzima kakhulu lana. Sesinakubonga. Angithi uthi konke okushiwo umngani uyakuvuma uguqa ngamadolo phambi kukaSithiya uthi kuyiqiniso konke. Uthi uyaxolisa. Uxolisa ngako konke. Ikuphi okuxolisayo? Ngixolisa konke nje asekuzwile ngami uku-wrong, ngiyaxolisa nje kakhulu. Kodwa wena uma ucabanga isiphi isinqumo usuthathwa uyena uSithiya kuxolisa kwakho ufuna enze njani ngokwakho wena ungajabula uma ngasenze njani? Even like into esesizoyithandana manje since kanje. Ngekaphinda ngithembe nje sekuzobheda nje ngisho endlini ngeke kusabe lula thando luya lwasekuqaleni. Kodwa wena ubusamthanda futhi uyafisa ukuthi ningenza noma iyiphi indlela ukuthi nilungise ngokwakho. Ehe. Kodwa kulungile ngizokwamukela noma yini azoyisho njengamanje kusuka nje namhlanje. Yonke into ayishoyo ngizoyamukela. Yabona nje konke azokusho ngizokwamukela Kahle kahle uyisoni phambi kwamehlo akhe. kakhulu. Ngiyalivuma nje iphutha lami ngikona kakhulu. Nokuthi yena ngingakwazi ukuthi ngimtshele ngihambe ngotshela ixoki, umngani ixoki. Ngihambe ngotshela umngani. Hhayi. Wahlala naye phansi ngabe nayilungisa kudala le ndaba yakade nahlula nobabili. Yebo. Kube ngayihlalela naye phansi, ngayikhulumela naye mina, ngamchazela isimo sami ukuthi kukanje kanje, ngingalekhe ngidlala ngaye. Ngitshele nomngani wami ukuthi angiseyona intombi kanjani kanjani, yonke nje leyo nto leyo. Nawe phela uxoxa ngoba uthi uyamthemba umngani. Yes, ngangixoxa ngoba ngithi ngiyamthemba. So kodwa kusobala-ke manje ukuthi kuthiwa umngani into engekho vele. Into engekho cause uyakwazi ukuthi and into engiphatha kabi uyazi ukuthi uSithiya ngimthanda kangakanani. Yena njengomngani wami kumele angigqugquzele athi mngani hlala phansi naye ukhulume naye ngoba ngeke kuze kube mnandi uma ezwa ngomunye umuntu, hhayi ukuthi asuke yena aye kuSithiya. Lokho ivele uSithiya ngeke kuze kumphathe kahle ukuthi uzwa ngomunye umuntu. Ngiyezwa sesikhuluma. Futhi Sithiya, Yebo bhuti. nayo intokazi iyayikhalela. Ithi yayizwa induku bandla isho egxalabeni impela iyavuma. Ithi yonile iyisoni phambi kwamehlo akho. Ilindele noma yisiphi isinqumo ongathi ungasithatha. Isilindele iyazi futhi noma kuthiwa uyathi uyaxola eyikona noma senithandana endlini ngeke kusafana nakuqala. Kodwa kuko konke-ke lokho ithi gxeka umngani. Mina ngithi kuyona ayi ungamgxeki umngani ngoba phela kube wena wahlala phansi noSithiya ngabe into nayilungisa. Ungagijimi nawe utshela abangani iy'ndaba zakho. Tshela yena umnini wayo indaba. Nihlale naye phansi. Ngabe kade nayilungisa le nto. Ngabe ayizange yaziwe ngisho umuntu. Ngabe nje yenu nodwa. Ngiphinde mfethu ngikhulume nje. Noma-ke amandla phela. Makusuke kuthiwa amalahla ayabuya ngomkhwezeli kusuke kushiwo into enje. Uyazi-ke mina ngimxoxela lutho ngabangani bami ngoba iy'nto zami nabangani zami. So manje into-ke yona mfethu emangalisayo iyodwa. Uthunqa wathunqa wasecela umngani wakhe aphume. Angiphiki-ke uthi akadlwengulwanga. Nami ake ngimthatha nje ngimfake ey'cathulweni zami uma engezwa kuthiwa ngiyamfebela la ngaphandle. Yena ngingamnandile ngoba phela kahle kahle le nto aseyakhile sewukuthi ukuthandana kwami naye sekuyinto engekho sekuwukuthi nje siyijabulele kuphele kanjalo. Ayikho i-way forward yomuntu okwenza kanje. Until mfethu azaze akhombise ukuyisola. Okwamanje akukho ukuyisola engisakubona kuyena. Angazi-ke noma mhlampe ingqondo yakhe isazobuye isebenze ngenye indlela kodwa umuntu owenza kanje kahle kahle mfethu engase kuthiwa kusakhona umthetho wakuqala ibona abantu ababegwetshwa endaweni badengiswe ngoba abantu ababophisile abantu basendaweni. Uyabo? So manje lento ekanjena-ke mfethu mina angazi uNokubonga kwamanje. Ngingasho ukuthi angimfuni eduze kwami. Kuyinyanga yabantu besifazane
uzongiphoxa kanje, angimfuni eduze kwami njengamanje. Angazi noma mhlambe kufanele ngixukuze ikhanda lami ngilungise indaba yesimo sami ney'ngane zami, noma kufanele ngenze njani. Engathi kuthiwa wayengithanda mfethu, umuntu owombona mekuhlukanisa ney'ngane zakho, lowo muntu vele akakuthandi. Yena shuthi into ayeyithanda kumina, uyayithanda imali yami, akathandi mina. Into ayithandayo nje imali yami. Angazi-ke noma uyalibona iphutha noma mhlampe kufanele ngize ngigcine nami kodwa kahle kahle lento iyadinga ukuthi nabazali sigcine sesibafaka ngoba phela uma kungathiwa siyaqhubeka mina naye, ziningi izinto mina ekusamele ngiy'mayinazi empilweni yami nakuyena, ngoba uyena oyibukwanise nabantu, wangalikhuluma iqiniso. Uzothi udlwenguliwe, uqambele iy'ngane zabantu amanga. Engase kuthiwa akafikanga ezosholo ukuthi lo akadlwenguliwe, angithi abafana bebezoboshwa? Bekuzoba njani kuyena abantu beboshwa into engekho? Uyamchitha straight. Hhayi, mina mfethu hhayi, ngiyabonga uyena mfethu, nala ekhaya ngiyabonga uyena. Mina naye it's over. Hhayi, cabanga ukuthi Sinokubonga usumzwile ukuthi sithele ayey'khulumele. Sungathini nje nawe usungibongela kuSibani Media. Ngingasho ngithi ngiyabonga kuSibani Media ukuthi ngikwazi nami ugcine ngikhulumela iqiniso kumuntu engithandana naye. Kube bona bebengekho bezohlala azi ukuthi mina ngarishwa kanti cha. So ngiyabonga kakhulu ukuthi bafike sikwazi ukuqhubeza lolu daba sekukhulume lize lifike ekugcineni. Sithe Ngingathi ngiyabonga kakhulu kuSibani Media ukuthi ngisize ukuthi ngithole iqiniso lokuthi umuntu ebengijola naye bengenza isilima. Ngiyabonga kakhulu kuSibani Media, siqhubeke sisiza abanye abantu. Mande-ke sithatha iy'nqumo engathi singaqale sithole iqiniso okuyilona lona ukuze kungaboshwa abantu beboshelwe into engekho. Ngiyabonga. hhayi, bathandi-ke nabalandeli abakhulu beSibani Media. Ngicabanga ukuthi sesifike ekugcineni lodaba. Sayithola-ke nesixazululo salo daba ngendlela esisithole ngayo-ke. Ngicabanga ukuthi abantu bathokozile-ke ukuzwa indaba ukuthi ihambe kanjani indaba kaSithe. Ukuvalelisa nje ngizocela nisale kahle bese ngiyasho ukuthi ngithembise ukuthi kwi-episode elandelayo uzobe sekhona uBonga wakaMkhize, uKhabazela azoyibambela la emsebenzini wakhe. Ngiyabonga kakhulu.